Nina bakadlotshovu kabhekeki uDlotshovu ufana nemsebe yelanga. uDlotshovu njengebhube esilibumbeni ihora lokuqala emini bebade nazi indaba mbukeli angandike ngomlomo njengesiqabetho angihlale kuzona ithonto naze ihamba phambili emini nje. The incoming government will prioritize rapid, inclusive and sustainable economic growth and the creation of a more just society. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa izolo ebusuku umemezele ngokusemthethweni icabinet lakhe elisha longqongqoshe libunjwe amaqembu ehlukene ayingxenye yohulumeni wobumbano iGNU. Alongside the ANC, the DA is the only other party that is now represented across every one of the clusters in government. iDemocratic Alliance nokuyiqembu elihlomule ukwedlula wonke amaqembu athathwa njengamancane ngeyihlalo kucabinet emenjelo umengameli wezwe ithi sikulungela ukwenza umehluko kuleli njengoba isiyingxenye yohulumeni. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uselimemezela icabinet lakhe elisha longqongqoshe libunjwe amalungu amaqembu akahulumeni wobumbano aziwa ngeGNU. iDA yabelwe iminyango kahulumeni eyisithupha kwathi amanye amaqembu afana neIFP, iPatriotic Alliance neFreedom Front Plus kanjalo nePAC nawo athola ikhundla zongqongqoshe ngokwehlukana kweminyango kahulumeni. Lehluke kakhulu icabinet likahulumeni kulokhu njengoba likhandwe ngokuhlanganyela ngamaqembu ayishumi nanye awuhulumeni weGNU. The incoming government will prioritize rapid, inclusive and sustainable economic growth and the creation of a more just society by tackling poverty and inequality, as well as unemployment. Kuthathe isikhathi esingaphezulu kwamaviki amabili ukutholakala kwesisombululo phakathi kweANC kanye neDA nobe sekubonakala sengathi lezi ingxoxo kungenzeka zigcine ngokufadabala. Phakathi kongqongqoshe beDA kubalwa kubo umholi weqembu uJohn Steenhuisen osengungqongqoshe wezolimo, uSiviwe Khwarube osengungqongqoshe wezemfundo eyisisekelo. iIFP nayo isinongqongqoshe eParliament njengoba umholi wayo uVelenkosi Nhlabisa ejujelwe eminyangweni wezohulumeni basekhaya nezindaba zobuholi bomdabu. Umholi wePA uGayton McKenzie wabelwe umnyango wezemidlalo ezobuciko kanye namasiko. Umzwanele Nyotso wePAC usengungqongqoshe wezindaba zokubuyiselwa komhlaba, kanti owezokukhinyeliswa kwezimilo wabelwe umholi weFreedom Front Plus. We've had to ensure that all the parties are able to participate meaningfully in the national executive as well as in various parliamentary positions, and that they should represent the diversity of the people of South Africa properly. Umnyango obewulawula izinkampani ezingamabhizinisi kahulumeni uhlakaziwe ngenhloso yokuthi okuningi obeqhutshwa yiwo sekuzofakwa ehovisini lomnyango kaMengameli. Kulindeleke ukuthi bonke ongqongqoshe kanye namaphini abo bafungiswe maduzane ngaphambi kokuqala umsebenzi lapho bejutshelwe khona umengameli wezwe. Kusenjalo Angie Motshekga uzohola umnyango wezokuvikela ebambisene noJenene Bantu Olumisa kanye noRichard Mkhungo kwezamabhizinisi asafufusa kuqoko Stella Ndabeni njengongqongqoshe kanti iphini lakhe uJames Thole kwezogesi kanye namandla uDokotela Khosiyentshe Ramohupa uzoqhubeka nokuba ungqongqoshe kanti uzosebenzisana noSamantha Graham. Umnyango wezokuqasha kanye nezisebenzi uzoholwa uNomakhosazana Math ebambisene noPhumzile Mgcina kanye noJomo Sibiya. uEnoch Godongwana ukhuzibuya njengongqongqoshe wezimali ebambisene noDavid Masondo kanye noAsha Serupeni. uDokotela uAaron Mutshwaledi uqokwe njengongqongqoshe womnyango wezempilo kanti iphini lakhe uDokotela uJoe Phahla. Umnyango wezemfundo ephakeme uzoholwa uDokotela Nobuhle Nkabane ehambisana noMimi Godwe kanye noBhuti Manamela. uDokotela Leon Scriba uqokwe njengongqongqoshe womnyango wezasekhaya kanti iphini lakhe uNjabulo Nzuza. uMamuluko Kubayi uzohola umnyango wezokuhlaliswa kwabantu ehambisana noThandi Mahambehlala. uSenzo Mchunu uqokwe njengongqongqoshe wamaphoyisa kanti amaphini akhe uPholi Bushilo kanye noKhasel Mathale. uKhumbuzo Nchabeni uzoqhubeka njengongqongqoshe ofisi likaMengameli kanti iphini lakhe kuzoba uNonceba Mhlawuli kanye noKenneth Morulong. ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Cressy kanti iphini lakhe umkhuleko Hlengwa.
Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uthi iqembu lakhe lizoba nezwi kuyona yonke imkhakha uma kuthathwa inqumo kulelizwe. Lokhu kusho namhlanje ngesikhathi ethula inkulumo yakhe emva kwesimemezelo esenziwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa izolo njengoba ubeqoka icabinet lakhe. Njengoba nje umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ememezela icabinet yakhe izolo, umholi weDemocratic Alliance uJohn Steenhuisen othola isikhundla sokuba ngungqongqoshe wezolimo uqinisekise ukuthi isivumelwano sabo neAfrican National Congress sibanike igunya lokuthi kube yibo kuphela iqembu elinezwi kuyo yonke imkhakha uma kuthathwa inqumo ngezwe. The configuration that we have managed to negotiate ensures that alongside the ANC, the DA is the only other party that is now represented across every one of the clusters in government. This means that, for the very first time ever, the voices of DA voters will be heard in every sector and in every room. Uqhubeke wathi kuba khona kwabo esikhundleni sikangqongqoshe wemfundo eyisisekelo nakwesephini likangqongqoshe wemfundo ephakeme kuzosiza kakhulu ekuthuthukiseni izinga lemfundo kuleli. We will use our representation as Minister of Basic Education, as well as our Deputy Minister of Higher Education, to focus like a laser beam on improving the quality of education our children and students receive. Lona Holy Democratic Alliance ucizelele ukuthi uzobonakala umehluko njengoba iqembu lakhe seliyingxenye kahulumeni. Silindo kuhle ngithi eindabeni zeSABC. Amaqembu ezombusazwe kanye nenyunyana baphawulile ngecabinet elisha elimenyezelwe umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. Challenges that we've been having within the SAPS has been due to budget cuts. I think as much as we have obviously had platforms where we engage with with the employer as labor, the reality of the matter is that you have instances wherein we agree on what needs to be done. The President had in the past promised to trim down the size of the cabinet. And the fact that we have a large cabinet is of concern. We accept that there was a need to accommodate perhaps many people, but we do need to, as a country, get to a point where we have a cabinet that is small, that can work. These additional ministries have been put in place just to accommodate people who are close to the ANC, people like Bladen Zamande, Gwede Mantashe. As far as we're concerned, have done a lot of damage in their two ministries, respective ministries, and should never have been given any role in cabinet. And now we see additional ministries being put in by splitting those portfolios. I think for me, it's a very interesting balance in terms of trying to balance the interests of the various political parties that are part of this GNU or Grand Coalition, depending on how you want to talk about it. I think also it's going to be fascinating to watch a DA basic education minister have to read those dismal results at that 30% pass mark, which they have been telling us about. Usuphothile umhlangano weqembu umkhonto wesizwe ububanjelwe ebilabila esifundazweni Limpopo kulempela sonto. Leli qembu lithe alikaguquki noma akaguquki umbono walo mayelana nohulumeni wobumbano iGNU. Iqembu umkhonto wesizwe seliqhamuke nomhlahlandlela omusha ozolandelwa yiqembu ngemuva kokubamba izingxoxo ezidonse izinsuku ezintathu esifundazweni iLimpopo. Leli qembu lisamile ekutheni angeke leseke uhulumeni wobumbano obandakanya iDemocratic Alliance. The cabinet of Ramaphosa is really a selling out deal for the black majority who still are poor. We're really not worried about it. We would have appreciated a situation where black votes or black political parties who are progressive work together. So this is just a sellout deal that will continue to put our black people, especially the poor, under the oppression that we endure. Uzwane uthi lo mhlangano wezinsuku ezintathu uqhamuke neziphakamiso ezahlukene mayelana nezinyathelo ezilandelayo ezizothathwa yiqembu. So we have declared that we're a Pan-Africanist party, but secondly, we have an ideological posture that we feel needs voters to understand that as a Pan-Africanist organization, we have a responsibility to mobilize the black voters.
Izincomo eziphume kulezi ngxoxo zizoba umhlahlandlela wekusasa lalenhlangano yezombusazwe eminyakeni emihlanu ezayo. Mbukile sathi Qwayito la noma sibuya sizokuphathela udaba oluthe. Okwangisiza ngithanda nje ukubonga kakhulu osonhlala kahle base Westville Prison okuyibona banginikeza ithuba lokuthi ngikwazi ukuqhubeka ngenza amahlaya khona ngaphakathi ejele. Izela amanzi asemgungundlovu eseyichitha iminyaka eyisikhombisa ejele ngemva kokulahlwa icala lokubulala seyinikezwe imvume yokudlulisa icala enkantolo yokudluliswa kwamacala. Asikubingela sikwamukele uma wasanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa izolo kusihla umemezele ngokusemthethweni icabinet lakhe elisha longqongqoshe elibunjwe amaqembu ehlukene eyingxenye yohulumeni obumbano iGNU. Bukela sikhumbuze ukuthi lezi ndaba ikhona ku YouTube na ku SABC Plus, ngena kuzo uyicinga ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola lezi ndaba njengoba zinjalo. Umhlaziyi wezombusazwe uSolwazi uSipho Siyepe uchaza icabinet likaMengameli uCyril Ramaphosa njengenkomba yokuyibophezela kwakhe ekuhulumeni wobumbano wehlandla lesikhombisa. To remember that initially when the talk started, it became almost a battle of interpretation between the DA and the ANC. And the ANC continued to say, yes, we can understand the notion of the people have spoken and the will of the people and the issue of proportionality of seats. But the ANC continued to hammer on that we must also create an opportunity where the parties are able to work together, which is also what the electorate had actually said. And there was an attempt of brinkmanship from the side of the DA, talking about that we'll settle for no less than so many cabinet posts. Izakhamuzi zasemkhandlwini iNelson Mandela Bay esifundazweni iEastern Cape ziqhubeka nokubhekana nenkinga yamanzi. Indawo eyiningi ayinawo amanzi ngenxa yomsebenzi owenziwa kwezinye ikhunga eziphakela amanzi kulomkhandlu. Ake sixhumaneke nendathele elandela lolu daba uLerato Fekisi. Ndiyazibusela selapha kumasipala wombhaqo waseMandela apho amanzi kwindawo ezithile aye abukho available kodwa ngoku masithethe noJeff Tsatsire, acting executive director infrastructure engineering, sibasoba amanzi aphinda abuyeleni kwezi ndawo zichaphazelekileyo. Mr. Tsatsire, the Sundays River Canal is still under construction. Any sign yet as to when complete water will be restored to the affected areas? Thank you very much, Sisi. Currently, we are busy with the repair of the canal. We envisage that it's going to be completed by Tuesday tomorrow, weather permitting. After that, obviously, we're going to actually then start draining water into the balancing dam. And we hope the restoration is going to be plus or minus 7 days, after tomorrow. Okay. And how important is the reconstruction of this canal in terms of increasing water supply to the metro? It is important because we are trying to build a canal that collapsed, in the embankment in 2017. And the idea is to have a more permanent, reliable, canal going forward. So by us actually building Department of Sanitation building this canal, it ensures that the metro will have a more reliable, water supply, going forward. We get almost 70% of our water from this system, and it's important that we have a more durable, reliable canal. Joseph Tsatsire, acting executive director ku Department of Water and Infrastructure, esithi kuzosheka another iveki uba amanzi abuyisele kwindawo ezichaphazekileyo kodwa esithi ke ukulungiswa kakade nazoncisa ukuvelisa amanzi kwindawo ezininzi apha kulo masipala. Ndingilarato Fekisi, masibele back to you in studio. Isebenze inyunyane imele isebenza umasipala eMafuba esifundazweni iFree State seyiphakamisa isinqumo sokuthi kungenelele uhulumeni ophezulu kulo masipala okubonakala ukugutshuzelwe yinkinga zemali. Ezinye zezisebenzi kuona lo masipala isanda kukhokhela umholo wazo wenyanga uNhlaba ngesonto ledlule. Nomholo wangenyanga edlule mbukeli kubika ukuthi nawo awukangeni kuma account alezi isebenzi. Ngazemali akuyona into yamanje kulo masipala eMafube.
Izinyunyana zezisebenzi zithi sekuphele iminyaka engaphezulu kweshumi lo masipala wehluleka ukulawula isimo sawo semali nokwenza ukuthi isimo sibe bucayi kulabo abaqashwe njengezisebenzi zomasipala ngenxa yokuthi umholo wenyanga kwesinye isikhathi awungeni. Nakuba umasipala eMafube usubekwe ngaphansi kweso lomlawuli izinkinga zawo azinamkhawulo. There's no doubt that we didn't go and knock to try to explain what is it that needs to be done. So currently, our only solution is the intervention, national intervention, because even Section 154 and Section 153, it says the municipality, if municipality fails, the intervention should be done. We want a national intervention so that we strongly believe it is the only solution for our financial challenges to be resolved. Phakathi kwezinye zezikweleti ezibucayi kulo masipala ngesemali yomhlalaphansi wezisebenzi ebalelwa ku-200 million wamarandi. Owaqokwa njengomlawuli kuwona lo masipala uthi zikhona izinhlelo abanazo zokuzama ukubuyisa uzinzo. It has been extremely difficult, in fact it is still difficult even now, to actually turn around the place, because in the absence of resources, you will never be able to turn around any organization. Ihhovisi lomphathi womasipala eMafube lithi na kuba isimo sisenzima kodwa ukusimama nozinzo kuzobonakala maduze. Umasipala kukholakala ukuthi usebenza ngaphandle kwesabelo mali okwenza izinto zibe nzima kakhulu kuwo. Usomahlaya waseMgungundlovu KwaZulu-Natal nodadewabo abagwetshwe iminyaka eyi-18 ngecala lokubulala sebesondele ekulwelweni inkululeko yabo. Izelamane seyichithe iminyaka eyi-7 ejele kanti seyinikezwe imvume yokudlulisela icala enkantolo yokwedluliswa kwamacala. Impilo yezelamane ezimbili zakwaNdlovu zasendaweni yakwaNxamalala eMgungundlovu yashintsha kakhulu ngo-2016 ngemuva kokuthi kuqekezwe kwangena umuntu ongaziwa ekhaya labo wantshontsha izimpahla. uSthembiso Ndlovu oneminyaka engu-31 nodadewabo uNokuthula Ndlovu oneminyaka engu-48 bathi umphakathi wabamba umuntu owayesolwa, wamshaya wase umletha kubo. Bona babaxosha ngoba bethi abafuna ukuzibandakanya nalokhu. Fisa kusheshe lidlule nje, sheshe liphelele licala sikwazi ukuqhubeka nempilo kahle. Ngoba njengamanje kusenzima. Asikakwazi ukukhuleka kahle hle ngoba kusafuna siyosayina every day lapha phesheya. Laba bathi ukulahlwa yicala kwabo kwaphatha kabi umndeni. Abazali bobabini bazithola beba nokhwantalala, bababothaka kakhulu nasempilweni. Okwangisiza ngithanda nje ukubonga kakhulu osonhlala kahle base Westville Prison okuyibona banginikeza ithuba lokuthi ngikwazi ukuqhubeka ngenza amahlaya khona ngaphakathi ejele. Ummeli wabo uthi kukhona ubufakazi abacabanga ukuthi abethulwanga kahle. Sebenzisa bona lobufakazi okwakade kusetshenzwa ngaso ngasekuqaleni. Abukho obusha isisothi siyabeda. Imbandela yebail ibavimba ukuthi baye kwaNxamalala eMgungundlovu. Londe Khatebe, SABC News, eThekwini. Bekunomunye emngcwabeni wothisha wesikole samabanga aphakeme iTsuseletso uMphomo Waliso eBloemfontein esifundazweni iFree State. uMwaliso beneminyaka engu-21 ubudala kubika ukuthi isoka lakhe uSteven Sijakane lamshayisa ngemoto ngesonto eledlule. Undunankulu wesifundazwe-ke iFree State uMaqueen Litsoha Masai unxenxa amadoda kulesifundazwe ukuba akhuzane ngesihlava sodlame olubhekiswe kwabesifazane kanye nezingane. Inkonzo yomngcwabo enesizotha yokuphelezela uthisha obizimisele. uMawulosi uchazwe njengomuntu obehlezi ejabule ehleka. Abantu besilisa abanxenxwe ukuba bafake isandla ekulwisana nesihlava sodlame olubhekiswe kwabesimame. And we really need now to have men, because we believe that men now will have to talk to other men. We tried our best, and this issue ended up being called a pandemic because of our efforts as women. They must feel the pinch. They must feel what is it that they've done. If you are not going to do anything about this, we are going to suffer. Umnyango wezemfundo eFree State ukhulume ngeqhaza elibanjwe uMawulosi. We really lost a dedicated teacher who transformed the lives of our children,
a teacher who was always there over the weekends, holidays to teach our children. Not only a teacher, but also a mentor, a person who was guiding, a motivator, a netball coach. Umndeni wamukele ukwesekwa okutholayo ngalesi sikhathi. Sometimes when things like this happen and you're getting calls and this thing is on public, you don't get much time to rest or to heal. But we highly appreciate the support we get from the Free State Department. Actually, the whole department is supporting us, even the community supporting, they are showing us love. Umsolwa kulindeleke ukuba avele enkantolo ngolwesithathu ukuzofaka isicelo sebheyili. Uphothulwe umkhosi waminyaka yonke iKirkwood Wild Sphere sobubanjwe ihlandla la-20 enqweba esifundazweni i-Eastern Cape ivakashi ibhemeza kholwa imisebenzi yobuciko kanye nedili lomculo zashaya isentwala ngezidle icontisa amathe ixoxa ngeyithombe mbukeli. Ibiyimibhiyozo nemincini kwidolophu inqweba eyaziwa njenge-Kirkwood kulempela veki njengoko bekubanjwe umnyhadala i-Kirkwood Wildfees. Lo msitho ubizinyaswe ngabahlali kunye nabendwendwe ezisuka kwezinye idolophu. Abantu bebekho bengancane kukutya kwahlukeneyo kuquka inyama nebhankuku. Done 50 drums of pancake dough. We make about 200 pancakes on a dough, on a mix. So we've done a lot of, we raised a lot of funds. We use the funds to support the missionaries in different areas in the world, and we're very glad to be here. Lo ngunyaka wama-21 lo mnyhadala uqhuba kwaye unegalelo elikhulu kuqoqosho ledolophu. Amathuba emisebenzi nakwabo basebenza kwe-tourism nezothutho nokuthengwa kwezilwanyana. Lo mnyhadala i-Kirkwood Wildfees ibimpumelelo enkulu ngabantu abatsha nabadala beze apho zokonwabela umculo nento zokutya ezimnandi apha. Ayimpumelelo yale Wildfees kusebenzisana abantu balapha eKirkwood ukwenza bashole festival impumelelo le-Rato Fekisi kwindaba ze-SABC enqweba. Umhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Kuqala lapho besikuphathele zona namhlanje kusihlwa ithini sobesakaza indaba ngolimi lwezulu zobe ifunda usakhiwo wakwasokhela kuze ngokuzayo sale kahle.